Nginamkele nginibingelele ekhaya lamaphupho. Uma umusha ungakhohlwa ukuthi uyasubscribe okubalekile futhi usilandele yonke indawo. Kanti namhlanje sizokhuluma ngakho nakho kuhluke kakhulu. Kuyenzeka ube namaphupho ongaqondi kahle kanti lawo maphupho soyobika ukuthi khona ogangayo, khona okugadlayo, mhlawumbe ukugadla ngemithi engalungile. Okwakho nje ukuthi ubuze umuntu owaziyo ecacisele kabanzi bese uyayilungisa leyo nkinga yakho. Sizokhuluma ke ngamaphupho okugadlwa noma ngithi ukugadlwa ngemithi. Kwesinye isikhathi kuyiphuphe usuka phezulu ubheke phansi ugilikidi. Lelo phupho lisuke lingekho lihle, kungenzeka ukuthi khona abagangayo abakugadlayo noma bakusebenzisela imithi. Ukuphupha ilulwane noma ngithi amalulwane. Lapho ke kusuke bekugadla ngezilwane. Kwesinye isikhathi umuntu umiphupha into kanjalo kuyenzeka kube ukuthi kube ukuthi lo muntu usuke bemfaka isilwane. So amaphupho kanjalo adinga ukuthi nje uqaphele usukume uyilwele. Ukuphupha ikati elimnyama. Ikati ke sijwayeleke kuze kuthiwa vele ngisho ekhaya abantu bajwayele ukulishaya malifika. Lapho kusuke ugadla nje ngesilwane ngoba ikati uma uliphupha nje kahlahle kusuke kuyisilwane kungenzeka kukhona ogangayo. Kwesinye isikhathi kuyenzeka uphuphe indlu idilikela phezu kwakho. Lapho ke kusuke sekushube ngempela bafuna ukuqeda ngawo. Uyibone nje impela indlu iwa edilika phezu kwakho suke kukubi suke kumele uqaphele kumele usukume. Ukuphupha ulunywa yinja. Akukho kuhle lokho. Ngoba inja sike sithi imela abadala so uma sikuluma kubi kakhulu kungenzeka futhi ukuthi khona ophendula idalwa zakho futhi ngaphinde kube kulaka labaphansi. Yabo. Kwesinye isikhathi ke ukuphuphe ulwa nomuntu noma nabantu nalokho futhi akukho kuhle. Kuzomela usukume ulungise into zakho. Yabo. Amaphupho ngokugadlwa ngemithi akanjalo ke. Kodwa wena uma unombuzo usungaphuthuma lapha ku TikTok ucela inamba noma ku Facebook page igama nje liyafana ucela inamba sizokunika ke uqonde khona ku WhatsApp WhatsApp ubuze umbuzo. Kanti khona ke nensipho yobulongo edayisayo uma ukuthi ke amaphupho wakho awacaci yavalekile inhlanhla iveli konke lokho nje khona into singakusiza ngayo sikunike sikudayisele.